ngathi nangelila kuqale ngathi ukuthi ube nogogo ohlala kubo olala ekamerweni. Qale ngathi uzoqala ngathi ukuthi ube namakhehla angenankomo angenandawo angenalutho ikhehle lihlala kubo elifela kubo ikhehle. Uzoqala ngathi impilo yakho manje ayikhombisa ukuthi you are taking a direction to somewhere. The way out. Mina, I am a concerned person, a person who cry always. Mangona ingane encane zibandakanye ngiyabona ukuthi okay naba abantu okuzozalwa ingane ibe iyakaDlamini. Ubani uma wakho wakaDlamini, ugogo wakho wakaDlamini, ozala ugogo wakaDlamini. Ungwakabani wena ngwakaDlamini. Ekabani ingane yakho iyakaDlamini. Izale eyakabani lezelo iyakwaDlamini. Dlamini. Uzoqala kule generation yethu. This generation. La ekhaya ugogo angakwazi ukushaya umthetho ngoba sekunomunye oseze waba ugogo naye la egcekeni likagogo. Ugogo kuyena waba la ekhaya sakwazi ukukhipha kahle umthetho sekunomunye ugogo. Uqala kule generation yethu. But today I am here to say, fear the Lord, keep his commandments.